Soze ngabeshisa ngubani indaba somaskande ojabula indaba somaskande ziyojabulisa. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. Bafowethu uyasho umntalapho lapha na bafowethu. Siyakhumbula ke ukuthi ke uDumakahle njengoba ekhiphile lapha na ke iCD yakhe ethi phakathi komhlane nembeleko laphana ke wagadla kakhulu laphana ke kuScebi, wambiza ngePitbull lo uyibonayo njengamanje lapha escreenini sakho mbukelo othandekayo. Useyiphendulele ke kuScebi mfokadlamini laphana ke mbukelo othandekayo, ngoba ke ufike wafaka lezi ithombe lezi engikuvezela zona lapha kuscreen sakho njengamanje. Wayesebhala laphana kwi-caption wathi ke uma ngampela uGatsheni engayidedela nge4 zikaDisemba. Siyazi ukuthi ke Inkosi yamagcokama simemezelile kahle kahle ukuthi ke izoyidedela laphana ke iCD yawo nge4 zikaDisemba laphana ke. Uthi ke uma engase ke yena ke ekhiphe laphana ke impela uGatsheni ayidedele laphana ke iPitbull laphana, lo wamadolo yena uyosinda yini. Wafaka lezi ithombe lezi engifela zona njengamanje. Wayesekhomba laphana ke emoji engathi iskeleton laphana, shuthi ke umbiza ngeskeleton laphana ke uDumakahle mbukelo othandekayo. Uyagadla laphana ke uScebi mbukelo othandekayo. Mina ngizofisa ukuzwa uvo lwakho mayelana nalolu daba ukuthi wena ngabe uthini mayelana nalolu daba, bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo.